Wingeneza wethi impilo eshubile phana edolobheni ke lasemnambithi njengoba sibona lapha amalungu ke weMarsh and Marsh kanye ke nensizwa ke nobonsizwa ke foundation ke hola ke uyena ke uphakela umthakathi nje bakhona naye ke ungizwe umlando omfuka mchunu kanti ke wingeneza wethi impela bathema besahamba phana ke edaladweni ke zalo ke idolobha ke badibana ke security ke ushuti ke uMatindane isinqamu ke sokwayi wathi hey mina ke befana bampekana ukuba ngiphetheni ngiphethe ke izulu lezandla la ningake nilinge nisondele la ngakulesitolo awubuke nje sekwazi nokukhomba umuntu cabanga ke hey wingeneza uthi impela ke alibuzanga ke elangeni njengoba ke yena kuphela umthakathi ke uvusana ke wasukuma ke wama ngenyawo wathi hey yabona ke wena ke woza la hey bafuthi impela ke libale ke lasisolo ngena phakathi ke esitolo bazivalela nabo abasebenzi kanye ke nabaphathi baso ke lesitolo kwathiwa yabona ke la siyangena njengoba nje sebesivezela isibhamu sangena bantu bomthetho siphelezeleni sikineni ngaphakathi hayi ke wengeneza uthi impela ke lona le security ke selibhoco bele lithambile ke liwutamatisi sokungenwe phakathi amaphoyisa kathatha sona ke lesibhamu asibheka kwathola ukuthi hoyi impela kuyithoyisi lokho obheke uhlonyikiswe umqashi wakhe ovusane wathi yazi wena qashile wena mina holela wena zokunikeza lo thoyisi la lo sibhamu uma kufika bona labo Marsh and Marsh bedlula la wena veza lesibhamu bangasondeli lana mina ngenza mali angifune isinxakanxa kankani hayi ke wengeneza wethi impela ke kanti hey i-security ke selizigwaza ke ngowawo njengoba ke manje amaphoyisa ke athe cha wena ke ndoda ke siyakuthatha uzosabisa abantu ngethoyisi hey bafuthi impela phamba sikhuluma kakhulu la kuyana ke Mbosa City MTV ake nisivumele ke sinchilo yona ke le video ke kaphela umthakathi beqonda ngqo phakathi ke esitolo ke salo ke security ke eliveze ke isibhamu livezela ke amalungu ke weMarsh and Marsh bafuthi ke nithokozele ngoba lento niyayazi so njengamanje into esingayenza ukuphela amaphoyisa ibhamu abayiphethe ukuthi zisemthethweni yini phela hayi ukuhlohlile ngicela nje mina lapha ngikhona khona impi ingabibikho kungabulawa lutho silandele umthetho ngoba mabe ngasihlolana nje lezi bhamu ama-permit azawekho emthethweni then sekuyakosho ukuthi kuthathwe lezi bhamu ngoba yizo lezi bhamu ukugangwa nazo Move. Niyabona ukuthi ubungozi esizama ukuvika kangakanani bantu bakithi. Niyabona amaphoyisa ubungozi esizama ukuvika kangakanani ukuthi senze into enokuthula. Senze into enenhlonipho. Bese kusuka abantu bakithi bebize nama security baphatha ama-toys ebhamu kanje bese bezosabisa thina singashongo ukuthi sizobulala isitolo sike sasho ukuthi sizobulala isitolo then why manje wengane zakithi ningayivumi kwanini nisebenza kule nto le resign kule nto le ngoba ngelinye ilanga bazofika umphakathi lo ushise le nto kunawe phakathi kwenziwa yilama security lento ayenzayo senza into enokuthula sihamba nenqwaba yamaphoyisa yonke into esiyenzayo sicela emaphoyiseni ayikho nje into esiyenzayo erong why kulandwa abantu abaphethe ibhamu kuthiwa bazovimba umphakathi niyabona ukuthi ukufa lokhu kuyekeni ninengane zakithi kuyekeni baba usebenza la ekhaya so why are you having these guys with toys here why are you having these guys with toys here why are you trying to scare the community bonke kahle ke bafuna ukuboshwa manje bonke laba bantu laba bafuna nje ukuchargewa manje niyabona guys we are not closing your shops because we are providing jobs to these people to our sisters but why are you doing the wrong thing why are you calling people with guns when we are peaceful why are you doing do you think those people these guns that these people have can stop us where's your boss you mustn't do this. You are aggravating people. We are working so hard every night and day. We are trying to make sure that all this is going to be peaceful. And you guys are instigating violence. You are the ones who are instigating violence. And you Indians must stop this nonsense. We are not stupid.
First of all, we are fighting for the country. You are not doing anything in, and you are coming to do this nonsense here. Every day we are defending every race, and you are trying to discriminate. This is discrimination. If you are going to call the people with guns to come and face us when we are not fighting, it's discrimination. And we will never protect these shops. We will just let people do what they want in these shops because you are stupid. You are very stupid. You are very stupid. You don't deserve to employ people if you are so stupid. These people won't grow. They won't grow. They're supposed to be floor managers. They're supposed to be merchandisers. They're supposed to be managers of these shops. And you don't groom them. All you do is fucking make these girls here do nonsense job in the bedrooms here. We know all your nonsenses. We know what you do to our girls. Yabona nje umuntu ovala induku wasibangela inkinga. Wena usho wena ngoba ungaka nje ungangezeze nje. Nje ungangezeze nje ungavimba ubani wena. Ungavimba ubani nje ungangezeze nje. Ungasijwayeli kabe nabe niphathana namasimbe ezibhamu zomkokotelo la. Ngoba nizobulalisa abantu khona manje kuba abantu ke bawahloniphanga amaphoyisa bangenile lapha ubuzokwenzani ngalento lena. Niyababona abantu abalapha kune task force lapha kune social lapha kune POP lapha kune SIU lapha akusizilima lezi abantu abafuniswe lilunge laba bantu lento ngalokho nenza amasiko yini laba enibulala abantu namaphoyisa nithatha ama fingerprints alezi izinja nicheke zonke lemgodo yilena ukuthi akuyona nilele ebulala abantu. Yes, sir. Siyazi niyanyanisa nizosithatha nabantu